Okay, igama lami nguNkosikhona ngokwandabandaba ngingumholi wensizwa nobunsizwa Development Foundation eyaqala ngo-2014. So iyona ke ngize ngayo la namhlanje indawo le okuhlala kuyingane zakithi ezihlala emgwaqweni noma ebaleke emakhaya noma ezikhishwe izimo ezithile emakhaya sizoba lungisela le ndawo namhlanje sizoqoqa udoti sizoba cleaner nabo sibagunde sibone ukuthi kuphi lapho singabasiza khona. Abantu base South Africa mina usuku nosuku baya donate o$5. Usuku nosuku angikaze ngifihle i-account yami ikhona la ku social media iyo ke le mali enibona ngenza ngayo izinto eziningi njengoba ningibona ngihamba ngehla ngenyuka ngisizwa abantu base South Africa siyaqhubeka siyazi ukuthi abanye ba against lento esiyenzayo nalokho ucela usizo emphakathini but lezi ingane ngoba sikhuluma nje ukuze siyisuse la kudingeka imali ecishe close to 50 million ukuthi sikwazi ukususa lezi ingane la i-center esifuna ukuyakha entabeni izokwazi ukuthatha izingane ezingu 5,000. So i-center sizoyakha ngabantu base South Africa. So ke isikhathi esiningi abantu bayathanda ukuthi khona imali osuyitholile khona imali umuntu aseyitholile esho yena ingekho imali yena ayifakile. Futhi sithi siyacela umphakathi wase-South Africa sicela ukuthi usilekelele usiphe imali yokusebenza lokusebenza sokusebenza ngoba kuyabonakala phela ukuthi uhulumeni akathandi ukusebenza. Kulabo ababona ngazuthi ngoba sicela le mali mhlawumbe sizama ukuyicebisa noma sizama ukwenzela izingane zethu okuthile sicela ukuthi bengayifaki imali yabo bevala imlomo bevala amaphakethe awo kodwa iSouth Africa siyacela ukuthi sisize ekutheni sikwazi ukwenza lokusebenza esiwenza ngoba thina imali esinikelelwa ngayo iyabonakala ukuthi senzani ngayo sihamba ngayo every day. Uma ungayibuza ukuthi sihamba kanjani ilapho ongathola khona i-answer yokuthi sihamba ngayo. Izinsizwa lezi abaningi ke baye bekhala ngeinsizwa lezi abavama ukubona ngihamba nazo ezingabaqabi. Lezo insizwa zangisukela nje zathi icela ukunikela zicela ukuzonkada amadoda emizi lawo athanda iSouth Africa inqwaba kusibo bodwa inqwaba there are more than 50 abantu aba-offerishayo bathi bacela ukungigada mahala ngoba bayabona ukuthi ngenzani. So ke ama-South Africans angadikibaliswa ngabantu abanomona nabantu abanomoya omubi nabantu abangenalo uzwelo. Uma ngabe kuthiwa ngiphiwe imali enganansi ngizoyisebenzisa la uma ngabe kukhona imali engiphiwe yona nansi nje nansi kuyaqala nje ukuthi kuzogundwa nazi insizwa ezinikelile zonke lezi insizwa lezi ezinikelile ngemshini yazo. Kumanje kade ngicela ade ningizwa ngikhuluma la ngithi sicela abantu bakithi ukuthi besisize le mshini ngoba izofa vele lezi insizwa ilala lapha phandle amakhanda nenhlabathi. So ke le mshini vele izofa namhlanje. So yonke le mshini ewu30 esebenza la kufanele mina ngizame imali yokuthi le genge ngiyithengele ngoba bayasebenza la. Lezi insizwa zinikele nokunikela ukuthi uma iqeda la kulabo abasengakwazi ukuhamba beyozama zithi zona zizobathatha ziyosebenza nabo emathendeni azo lapha ezisebenza khona ukuze zibafundise ukufunda zibenze bekwazi ukuzenzela imali ukuya phambili. So ke uma ngabe ngempela wena eyakho imali ungafuni nayo ungayikhiphi kodwa futhi enye into ofuna ukuyenze ukuthi kufanele ukuthi uvale iphakethe lakho uphinde uvale nomlomo. Thina njenganamhlanje ayikho i-organization esihlele nayo lo msebenzi kodwa uyazi ukuthi thina into esikwazi ukuyenza kahle emhlabeni ukuseka. Thina njengensizwa nobunsizwa Development Foundation we've proven to South Africa ukuthi siyeseka ngisho abantu abangaseseki siyeseka ngisho abantu abangakwazi ukubonga ukuthi nje siyabonga phakela ngento senzele yona but siyebeseka labo bantu labo. So ke sikwazi ukweseka thina iyona into esikwazi ukuyenza noma iyiphi organization yakhona eSouth Africa uma ngabe ifuna ukusebenzisana nomphakathi lensizwa nobunsizwa Development Foundation ingeza kithi sosebenza khona umbuzo. Babukhathide ngiyazi usuka wawuphendula lo mbuzo ngaphambilini kodwa ngeke sikize sikunanaza ukuthi nanamanje abantu basanakho lokho indaba zokuthi naba nomhlangano nohulumeni nento mhlawumbe kwagcina mhlawumbe discusswa ngazo khona laphana mhlawumbe ungasithi nje fahla usiclarifyele umuntu mhlawumbe osana umbuzo kuyena noma ebuza abanye abantu. Yeah, insizwa nomnsizwa Development Foundation iphethe abantu besilisa abahlelekile emakhanda oqala. Okwesibili iphethe abantu base South Africa
ubheke uyo lo hulumeni ongwase South Africa. Uma ngabe ke abantu bekhalaza ngokuthi sahamba sayobona umengameli kwakufanele abonwe abantu afuna ukubabona. Sahamba ke sawubona umengameli. Into engayithembisa abantu base South Africa mina ukuthi akukho mina lapha engihlangana khona nabantu ngikhulume ingxoxo nabo ezibulala lokhu mina engikho. Ngoba lokho engikho abanye abantu ngenxa ka social media, abanye abantu ngenxa ukuthi abakude nakwanongoma babona ngathi ngiyafika kulena. Kodwa uma ungayibuza wena ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi yonke indawo lapha engihamba khona uma ke ngamemeza ngathi ngicela insizwa ziba khona insizwa, kwenzeka kanjani lo? Ilokho kufanele umuntu into yokuqala ufanele ayiqaphele ukuthi akusiyinto entsha ngimusha ekusebenzeni. Ngingaba musha ko social media. Enye into mina phela kangithandwa zintatheli. Intathela zingithandi kakhulu mina. Ngisho ngathiwa ngiyayibiza ngeke zize zonke ngoba angaze ngibe kwi-entertainment space noma koma radio noma ko TV. So ke uma ngabe ukhuluma ngento